lala. Guys, ngodinga imoto ngicela sithi inamba yami kuyibhayo ngo-WhatsApp njengamanje. Nabo sisekhipha imoto siyakhipha nama-truck. Ilokhuza yami yazi ngifuna ukuba ngi-live kahle kahle manje. I'm live. Iphi tripod yami? Angibala kancane yakho. Kwanzani? I-customer lesifuna ukudilivela imoto endlini isezile. Hayi mina ngizodilivela lilethe la. Lilethe la ngizodilivela endlini. Hey. Mina ama-customer nje wonke ngoba efuna ukudilivela kuthi. Halala! Awu. Awu bakithi. Siyakuhalalisela. Odinga imoto ngicela sinamba kuyibhayo engu-WhatsApp njengamanje guys, njengamanje. Ngisho nangoDisemba sivalile sikhiphela nini iy'moto. Nizoba nazo lezi moto ngenkani. Yesizwe ngani. Kazela guys. Ngicela ngenze angisabona ukuthi bengenzela la i-application. Okay, umfana. Imali kushoda yini i-address. The-address. Ama-details next of kin la at-least kushoda ama-details next of kin. Phela but sengingabhaleka ezinye izinto kwi-laptop. Sengenzeke OTP la. Ngizama ukuyenza. Ngiyabonga bakithi, thank you. Awuyidingi imoto bakithi. Sekwethayo. Yes. Sekethwayo. Yes. Awuyidingi imoto. Application. Sisikade siyenzile ngoSeptember yafeyila ngamtshela sizozama after 2 months ngikhunjuzwe yena because ngamtshela ukuthi akalungise ini mangenza le application yadidayina ngitshela silungisa ini ngizame futhi after 2 months or after 3 months yebo ngeke ngikulahle nje. Ngisho siyidizayinile i-application yakho ngiyakufonela ngitshela idizayinile i-application yakho uyakweleta e-range hamba okhokho ukweleta imali engaka ukweleta u-100 rand mhlawumbe. Ya bese-ke uyalungisa lokho mhlawumbe after 2 months or after 3 months hawu uzobe usu-approve i-application yakho. Kodwa-ke uma kuthi wena ufuna ukulinda 5 years njenganto ezinisho hhayi sazi lokhu blacklisted nje ayikho lento yokuthi isikole siyasuleka uma ukuthi ulinda 5 years. Badlala ngani? Khokhani iy'kweletu bakithi. Okay, angingayisho ngenamba yakhe. Sibhala nje lokhu. I-email address okay nginayo. Number okay nginayo. Odinga imoto sithi inamba yami kuyibhayo engu-WhatsApp. WhatsApp bakithi. Kodwa udinga imoto. What 17?
Insulin. Tingin mo ang galing WhatsApp njengamanje. Sandizwe. Hayi ngathi insulin. Okay. Umuntu angenzela application yasensulin. Sile moto soyideliver le insulin. Ayi guys, angifuni kodwa ukulanda imoto zini emagarajini yahlula. Yazi abantu abaningi engibanze ama-application bavele bethi angibadilivele imoto. Umunye uthi uyilalela lapha ekhaya uthi ngicela udilivela ekhaya. Abantu abasenayo i-energy yokulanda imoto lapha egaraji, abasenandaba nokusho ukuthi iy'thombe inini. Umuntu usejabulele nje ukuthi uma ngiyitholile. Muhle nkosazana, ngiyabonga bakithi Ndima. Thank you so much. Ngabenza la-application. Sithi compare. Number kuseyiyona. Everything is still the same. Ngizonaka guys, ngisebhizi ngenza ama-application phone ukuthi niy'thole bakithi lezi imoto. This is Mpanza. Sendile i-email yakhe. Submit le application yokuqala kodwa bese check ukuthi la isindile bangedinga. Unama-details ane-stockpin form banje. Guys, okay. Oh, tingnan mo ito. Okay, nyaman. Ada Colin. Hai Pak Colin. Ini mama mau kira orang meres itu begini nak sebab so betul saya di hotel nak. Sangat terus. Ya, dah.
around 25 yamtshela uyazi ukuthi ufuna manje Julian habari What did I do wrong? Because I sent everything to you. Oh, you sent it the backstage for me. Thulan, kusazana unjani? Siyaphila ninjani? Bingelela mina nombingelela uxolo. Bingelela ba. Uveze inkophe zami. Xolo uzosiphoxa la. Xolo uyahlupha bese siki training ekseni ungena ko live umphathi ngesample sibonile.
wayengenze lutho udali. Salimani. Njani? Siyakhula. Ngingani sisi? I'm not sure yazi ukuthi nginayo but securely. Yebo. But I can try and check. 88. Ninayo vile moto security. Saying they're looking for a picture. No, 88 you don't have for. I do go to that tonight. Only on 89. I got Good. Hello, asisothando sakini. Skis my love. Mundo ngami shumbe mkane Nkosi Mvulane Mshamazi. Ngiyabakhulumisa bangibiza ngawe ngabatshela ukuthi ngundonga mina. Jensi umkhwanazi wena uzobabopha manje. La customer Sibeza. Hayi ndenza ngakwanto. Awubili wangabe sabuya pha? ngabange sayifuni mo. Unamanga WhatsApp. WhatsApp nje umchazele kahle ukuthi no awuyena wamkhwanazi lo obukhwanayo. Thank you. Umkhwanazi nje lo ngabophani. Guys, ngilambile ngiyodla nami. So sithatha iglass. Nein, passt. Hey guys, ngilindele la.
Bayar kakak lah. Pasin. Tengo moto ese se me va a poner en WhatsApp mancha. 20 sweet note. We have mine up there. 20 sweet note. Mphathi unjani? Yini wena simama? When I walk on this. American is dance for la. I'm sitting with. Just a sec. Esse vai ter esse cuito. Essa onde eu tenho moto. Acho. Opa, dentro, tá nas quando é bala já usa de seguro. Mimi não sabe a para. Para mato para ele. Então na para na seni para na chão, opa, lenho, como se fixe mana. É 15. Opa, dentro. Opa, dentro na para. Opa, lá na luz.
Baluse rice and beef kuphela. Ufanele lapha. Baluse rice and beef kuphela. Ubhalweni isithando. Mbazi ngiyeza ngizokubona. Ngizokubona. Yes, khulile. Uzobona, uzoba yi-surprise. Akasakhulumi lapha. Uzoba yi-surprise, mase uzobona. Yes. Okay. Yun na, Asma. Shaya. So Ed. Shaya. Dami na ko lang sa. Yes, parang gana rin. Yes. Ayan sa ako sa pool. Close enough without enemy touch. Where the fuck do you even begin to start training a bird to do such a thing? What kind of time? To train a bird to do something like this. This is the type of Oh, shit that is that so long sticks. now. Oh, sanela. Not regular. Ngasho kama ngazi ngokubona ubhotshisi nophuthume la inyama What lapha. happens if this tandem gets Bhotshisi caught? wami. Do they just let the bird go free? Or do they Ulushani keep ntombi. Kuba malini? and take him in as well? Bro, 27 If don't they take live up to all me, the punch. I would immediately recruit this man as government. If he can train a bird to do So something 27 don't do food, so ubhotshisi kuphela udalile. Mina nolonwabo impilo eyiwani. So, what's the captain? Ngiphatha nodwa live. Aleke la si ungipost, aleke la si ungipost. No, the permission. Ngiyakwazi ngikutshela Ngibona ngayo ngoba seposteni uthaka. Ngiyakwazi ukuthi post umndeni wakho mncane. You're supposed to ask for social media mkhulu. Ngabe i-trend ifike la ngafuna ukufika khona. Phandla lokho. Abangifona ngambakini bathi awuthengile imoto. Uqede ukuyithenga lapho. Mhlawumbe uthi ngiyoma-surprise endlini. Mhlawumbe bamfuna uyisho udadela. Kumele ndeposte kuqala i-customer ne. Nofuna umbuzi. Noma kuthiwa nibi Awulibuzi. nolibuzi. Mina lami le-okoda lathi nje unobashana surprise. Kamili ngiyathenga umuntu. Sathi nje ngiyobashana. Abakhombisa Sengimbayini. Uzofika manje. Oh, mina
Ayisho into engayinamini. Akanawo social media. Uma? Sifida kwamseka nomana. Kodwa ngizamile usho amasenzo zonke. Lo sisafanele kunenkulu kuphela. Uchaza ukuthini manje? Uvelo amahlamba nezinqe enkulu. Uchaza ukuthini ngaye? Abona ocembodwa abanezinqe enkulu. Just because ubona Rights. Cha, uchaza ukuthini Lengane ngaye? rights kana. Cha akanazo inkulu vele. Anazinqe enkulu. Uxola imfeka, uxolele emncane kuphela abanezinqe. Hayi. Ushaka umdala. Ngimdala vele kunaye. Ngimshiya ngomnyaka wonke. Full year. Futhi nezinyanga. Hey futhi no-2003. Oyibo. Ngishiya ngomnyaka wonke. Kwakumele ngibo 2001 ngahlala 11 months esifike ngaza kumotsha nawo. Ngishiya ngomnyaka wonke. Ade kwenza ifishana. Uthi ngani? Manje unganavuza amanini exoleni. Umnganami Kade kusimada kumpostini. uyamthanda? Ngithina namandla just to grow my activism. Ngimtshela. Ngimtshela ngoba ngithethe umphathi lapha emsebenzini. Never. Bathi unomuntu wakhe bakithi. Nami umuntu wami. Ngithengele imoto kumuntu wakhe. Right, naso faka isithembiso. Nomanje ngize ngimemile uhouse yami. Nawe ngiyangimema. Une-house party? Ekunini? Ngoba house chikaza. Mina. No from Bathi ayithandi izinto. No from ukugqibela kwamngane wami waseGoli uzala. Yini So ngangani? besisonga nje. We normally do that on the last 2 weeks of the year. Siba ndawonye. So ngisukela khona nje ngizala. Mina. Umenzi nawo wonke abangani bakho. Ngisho mina. Okay. Abangani bami bahlukene. Abangani bami ngikhule nabo. Ona ngingathole Hayi empilweni. siyafana. Mhlawumbe. Leyo ngisho mina ngikhule naye mina. So we normally chill. Siba u-3. Yebo. We always get to 3 bedroom on one of our friends. So ngoDecember ingane yakhe ayihambisa then siba sonke umzini wakhe. So ngikamela nami so always 3 of us and then we just have chill out a bit. It's a nice place near the sea. It's just a nice place. Oh, nice place near the sea, like. Mabhekeni siyalungisa. Bajingani, hayi uthi bayachill. Lutho. Ukuchila ukudla. Ubona. Umngane wami uyayitshela bayithi lo yangeke eze vuka. Unganalo. Unomuntu wakhe oserious omthembu. Yazi Nawe nje userious. uqabane nisazohlala. Nisazohlala ngapha. Nani bangayini? Ukusa. Hayi bosi, Nawe mawathi ucabanga wona nomuntu othengile imoto. No, fethu. Into ayifuni. Yonke into ayifuni khona. Iqala. Astropez. Akuhlala namavevu. Yabo ahlobise ngawo. Fethu. Awufana nami. Listen to me. Nazwana. Iplani. Ngomnika i-10. For all of us. Ngomike iPaul. For all of us, Siswabantu, she's starting to be peak now. No, but Just that's have not champagne. Yes, you're supposed to buy champagne. Yeah, uphuza ngabo vele, awusuphile. Yabo lento We le. offered you, mom. No, yabo lento le. Umuntu nomuntu une-price yakhe. Khona uzomnika ngoba ekuthanda, khona uzomnika ngoba umfuthe kahle, khona uzomnika ngoba uthenga into ayifunayo. Khona uzothi mnika imali ewukuthi. So kuyafana, wena ngeke umbheke athi yena ngoba yena uthe ufuna i-ice ukuthi nawe yibo awayiphuzi ngale i-price yakhe. Yakhe. Wena bangama-afford ukuthi umbheke. Abo manje singathenga isimini of-3 naye. Akakhethi. Kodwa vele mina angiceki umuntu uyazi umandisi ukuthi bezochila nawe. No, qinisile uyaphela nawe not because ubathengelile. Yes. Basuke vele beshefile.
they knew. Even if on the Tenga, Isavana, Tenas Topez, Namutu Ponchis, Namuting, steak, it was the same because they were into Malo and then. When again, young and then go into a day, no Pinana. It was not my mind. Now, man, person on applause. I can now pay. We're not a business or bizarre. One of our families. Can you control now? Because what are you so put? Master is so good. Only any other than now. Oh, put lava. In most cases, the Bafana will be long and a patch of open bab. People never got to Lazar. They shall follow could be a shy. I will set up on the moon. To some supplement page. I never party. No, what's the popular? Oh, then I'll cook a tooth for it. Yeah, what's that all? No, that's something I mean. I always admire smart. Me, no? Thanks, if I feel a road. So I had a house, Kapayana, music, sense, and just in Macamer. So luckily, I figure all skills. So okay music, which is what teacher or episode to my mom page. So my base is through born. And then no TNS as and Jale or report of speech and my master TNS. What skills are asking? It's good. No, I'm skills that. I should done Villa skills as Chiva from this touch, Kale Empire, she's a woman day, Jale Sunday in the pool parts, anything by as a bonk. When I'm happy to one picture of the Piniam, we pool parts. Okay, soft slide. In the uncle, I'm going to keeping the one man. I'm not gifted, but you do what I was. Ulam was no. Well, was Kulum. No good for social media again. If not, put us. Oh, fun, You will not try. What's also short? I can say sort of like yes, to spread it. No matter who you are, and so on. Hey, no one is troubles up here. Listen to me. Ungayibani lesipilili somlo. Ungayibani uyayazi wethu ukuthi awuyitshe ukuthi uyayazi. Yala checkers. Ngayazi mina. Uyayazi sebenza la checkers. Isipilili somlomo. Aningiveza vile kama kamle. Ngiyangitshentile oh, ngitshentile eshuta nami. Hayi wena vusu. Ayika everytime ka checkers. Ngenyanya le video gcina uyipost. Lo checkers Lola. Lola. Lo ngaphandle kwase-Orlando. Ukuhamba nje eThekwini usuwenza lento oyenzayo. Uyamisa imayile ke manje. Isisesimaka. Wamabhasha sokufika nje manje. Hayi. Ubona yini ngoba nesitudio sakho lesenze checkers. Sithokozufika. Esibuza. Sebenza checkers ke bani. La ishep. Ufike manje ngisithola umuntu umuva in now wayeke straight sakhe. Mana ndiba move in serious. Okay, usena. Lo wenza isikhaftini esineshebo kuphela. Umenza ubhotshisi ongenanga ngisho inyama. Ibase. Ndala ngentombi. Ayenzi lutho. Bathatha ama-smart, ama-smart iphekile khona efrijini. Ayena mama. Sokuyavela ke manje. Njalo tamba uphathe ishebo. Njalo tamba uphathe ishebo kule mavitsini. Ayenzi lutho nje lesmart. Lilele kuyena sokothatha. Phela. Ngazi mshange into eyodwa smart ngisho intombi yakhe. Mshange uphekile wodwa ngawuphikisa. Nawe usebenza ngetolo yazi sikhuli. Abo nje ithola umuntu understand. And lesibawada akakwazi ukusho kahle kahle uhola mana umuntu ozanyazi. Futhi akafuna usimangade ukuthi akakhona ongaze ngeke-afford. What is expect? Ukhona ukulana vele. Shiyele ke lapho. Nayiphethe class night nje. Bye bye guys. Sengisuse.
Play when that Ukuyenza uma ngizokugudisa manje. Ayiphatha ngeke khetha ngeke. Ngikushaya wena. Hawu, lokuthi lokho lo. Ikuphi bhilidi leya? Le bhilidi la yike lapha. Hlala nemali le drawing lakho bese ngizosenza njalo. Guys. But they are making 1,020K, which is 31,000 profit. I'm back. Odinga imoto ngicela thathe inamba yami kuyibhayo njengamanje ngiWhatsApp. Ani WhatsApp guys, udinga imoto. Awunanabi khipha kanje imoto kuye manje. Oh, nichomene lapha. Nichomene ukudayisa. Nichomene ukudayisa. Oh, saniyabona. Petrami, ngicine encane. Okay, ngizoyi-enda le live ngo1:30. Ngicela ukuthi nje emani nemibuzo guys, ningibuze manje. Noma yini nifuna ukuyibuza ngey'moto. Ningatype la ngiphendule manje. Awuthi ngizame ukufaka le charger. Okay. Yeah. Ngibe ngicharge. Ngino1:30 kumele ngiqhubeke nokwenza ama-application. Ngaphela niyayidinga lezi moto. Sazi ngokuthi bengigcine kuphi kuma-comments, but sengilibele ukudla lapha. Mfazi wami unjani Isibonelo? Ngazile ukuthi sizoyibanga kodwa ungakhathazeki ngayo. Nxemvusi sengiyanginyanya vusi ngisakuthanda ngisakufuna. Uyiphulile inhliziyo yazi bengikwethemba. Okuwesi ngangifunda nawe. Hayi vusi. Uyiphulile inhliziyo yami shame. Hey sisi bayakutshela kodwa lapho ukuthi umuhle. Ngiyabonga bakithi. Kumele ngivideo call uvusi mangiqeda la ngibuza ukuthi uyenza kanjani into nje. Ngiyabonga bayithi Teddy, thank you. I'm good. Unjani wena Teddy? Angazi uma usekhona kule live because ngisho la comments ade niwabhale ngikhathi ngisadla lapha. Yeah. Yebo njani ngiyaphila banikhethele. Bayifuna into engekho. Umkhelele. Yeah. Ngiyaphila unjani? So fakile i-charger sengiyifakile i-charger ngisekhona. Okay, ngcono mawusekhona. Awuyidingini. Asikisa awuyidingini imoto bakithi. Ngidayisa imoto, ngidayisa yonke inhlobo yemoto iqala ku 3.5 installment. Yeah. Lonke nje uhlobo ley'moto likhona. Khona i-Toyota, JAC, Honda, Hyundai, Jato, Omoda. Nje yonke inhlobo yemoto bakithi ngiyayidayisa. Njani? Khona nami.
siyawenza ama-deliveries for free noma ngabe ukuphi. Uma ufuna sikudilivele endlini yakho imoto, siyayidiliva endlini yakho. Uma ufuna sikudilivele emsebenzini, siyakudilivela emsebenzini. Uma ufuna ukuzoyilanda la ungenayo imali, sokufakela imali uzolanda imoto yakho noma sikubhukhele i-flight bakithi uzolanda imoto yakho. Yabo, anginayo excuse ongabi nazo imoto bakithi, ngisho ukuthi ude kanjani. Thatha nje inamba yami. Wena Vusi wena, hayi ngiphoxile. Ngizokufonela. Ngiphumile kuwe noba uthuni nomngani wakho. Ngiphumile kuyena. Nawe ngiphumile kukho sengikubona ukuthi ukuliphi iside. Ake ngidayisele ifune kumngani wakho. Ngiphoxile lento oyenzile. Uyenza kanjani into nje Vusi? Okay. Uyenza kanjani into nje Vusi? Hayi Vusi shame awungifuni. Kade ngabona ukuthi uyangipretend. Hayi litho. Iside lami kanjani? Wawangiphosta mina Vusi. Cha. Ngisawuthi ngizodisa namba yakho ngizobhlokha na WhatsApp noba uthuni nomngani wakho. Ngiphumile kini. Yeah. Nice. Ay, mampi. Ay, gag. Ay, gag. Ay, gag, mampi. Eh? More ones app. Thank you, Asanda. Hi, guys. Useyasha waphasi ngithenga waphasi 1 ngayi-enda le live. Uma ukuthi usonombuzo ufuna ukubuza mayelana nemoto, lo ubuze manje before ngiyi-ende le live. Inamba yami ikhona kuyibhayo abadinga imoto bakithi. Mina. Kumnandi bebuze yini awusangibo? Ngicela ngiphindele umbuzo sangibona i-question mark nje. Sabona ubuze yini. Seku-27 3 minutes left guys, buzani. Thathani inamba yami lapha kuyibhayo ningi-WhatsApp. Bese kuthi guys, if usebenza ungayitholi i-payslip, ungakhathazeki. Ngizokwazi ukwenzela i-application as long as imali oyiholayo ifika ku-7,000 kuyale. Senda ama-documents akho njengamanje ku-WhatsApp. Shuthi wena uzosenda i-6 month bank statement, usende ne-ID yakho, usende ne-license for i-application yemoto. Because uzoba umuntu o-self-employed. Because awunayo i-payslip. Yeah. Ngisho ngathiwa kusewona ku-7,000 seku-10,000 awuthola. Yazi abanye abantu abawathola ama-payslip. As long as imali yakho nje ingavelezi salary lapha kwi-bank statement. Ungasenda nje i-6 month bank statement ne-ID yakho ne-license. Uzolanda imoto yakho. Yes, akhona nama-Polo guys. I-Polo iqala ku-4.5 installment ngenyanga. Khona ama-double cab. Ama-double cab aqala ku-7.5 brand new. Namba yami lapha kuyibhayo. Bese guys, niyeke lento enoku-WhatsApp manje kubeni imoto uyifuna ngoJune. Abadinga imoto ngoJune, ngicela bengi-WhatsApp ngoJune. Okwamanje ngisadela nabantu abafuna imoto manje ngoDisemba. Ingakho ngithi buzani yonke imibuzo enifuna ukuyibuza la kwi-live.
Hawu mamci, uyakhuphuka. Ngiyacela nibuze guys, sengizoyi-enda le live ngapha swan ngiyayi-enda. Shuthi sekusele 2 minutes, 1 minute futhi. Yeah. Because ngi-avoid-a lento eniyenzayo ukuthi niyongi-WhatsApp lapha ningibuze yonke umbuzo umuntu ngize ngimsendele iy'thombe jike ethi hhayi angakayifuni manje imoto ngiyifuna ngoJune. Ungi-WhatsApp-elani pho manje? Phela kumele ungi-WhatsApp ngoJune bakithi. Niyahlupha guys, ngeke. And uma ungekho ready for ukuthi uyithathe imoto yakho ungayenzi i-application. Because angikwazi ukwenza le application i-approve nje ukuthi wena hhayi imoto awuyifuni manje uyifuna next day u-aplayelani pho. Niyahlupha nini. Ngicela kusende abantu abazosenda ama-documents ngicela kube yilabantu abaredi ukuyithatha imoto zabo. Uma uthi awukho ready ukuyithatha imoto yakho ungawasenda ama-document akho. Because vele izo-approve. Uma u-aplya kimi vele imoto uzoyithola. And vele ngeke uze uyikhokhe i-deposit uma u-aplya kimi. So ngicela kusenda ama-documents abantu aba-serious. Yeah. Buzani guys, shuthi isipheli okay, sisiyaphela okay ngizonedela 2 minutes. 5 minutes. Nede 2 minutes or 5 minutes okay. So edela 5 minutes. Buzana abanembuzo ngicela bebuze la ku-live. Uye lapha ku-WhatsApp usuyosenda ama-documents. Izinto oyisendayo ke lapha ku-WhatsApp uma usebenza usende i-ID yakho ne-license, 3 months pay slip recent ne-3 months bank statement. Uma ukuthi u-self-employed uzosenda i-6 month bank statement usende ne-ID yakho ne-license. Yeah. Kuba lula guys uma wenze i-application, uma ungisende ama-documents ngiwenze le-application uzoyilanda imoto yakho ungaze uphushe ikhanda uze la kwi-dealership kanti uzodecline uzugibela usukele wenze i-application kuthiwa uqualify ucabange nje sengiyo hayi ngeke senda nje into zakho la ku-WhatsApp wami ngikwenze le-application sibone ukuthi uyaqualifya ukuthi ungathatha imoto uze la usuzoyilanda. And into emnandi ngoku-aplya kimi bakithi mina ngizokutshena uma ungaqualify ukuthi hamba olungisa lokhu hamba ukhokhela u-rage u-100 ukweta u-100 wena ngoba esikhathi esiningi aniqualify ngenxa ya-rage guys ngiyaduma. Omunye uzothi u-blacklistiwe nkosi yami ngenxa ya-100 anikhokheni bakithi iy'kweletu khokhani. And lo 100 uyokulinda uyothola usu-1000 ngeke uze uyithola imoto usakweleta lo 100. Ma u-blacklisted nje uzoba blacklisted forever until uze ukhokhe. Ngeke uze uyithola imoto u-blacklisted. So nje ngiyacela abantu abakweleta behambe beyokhokha. Ma unama-accounts wakhokhela inyanga nenyanga wenze sure ukuthi uwakhokhela ngesikhathi. Uma wazi ukuthi uzohamba isikhathi udinga imoto. Yenza sure ukuthi lezi zinto oyikhokhelayo uyikhokhela ngesikhathi. Akudingi ukuthi kuze kube into oyikhokhela imali eningi. Ngisho ngathiwa nje into lapho oyikhokhela u-100. Ngisho ngathiwa uthatha i-insurance yabo le insurance o-Capitec yabo lapha ekhadini lakho uthothi kuyadonsa inyanga nenyanga lo 100. So nyuka i-credit score yakho ngaleyo nto leyo. Mhlawumbe uthi ukhokhela i-contract ye-Wi-Fi mhlawumbe uyikhokhela u-150. Izonyuka i-credit score qualify for imoto. Akudingi ukuthi usuzoze ukhokhe o-500 no. I-credit score akuyi ngokuthi malini oyikhokhwayo. Ngisho ngathi ukhokha u-50. Uma kuyi-debit order njalo uzonyuka i-credit score. So abangenawo ama-accounts abangenazo izinto abayikhokhelayo inyanga nenyanga ngiyacela uhambe uyokuvula uma ukuthi usazofuna imoto because ngeke ukwazi ukuyithola imoto ingekho into oyikhokhelayo because amabhenki abuka ey'ntweni ey'ncane uthi okay khona okukhokhelayo ukhokha kanjani. Let's say mhlawumbe ukhokhela ikhadi ley'mpahla bukhokha 100 lapha ekhadini ley'mpahla babuka lapho uthi okay lo muntu uyakwazi ukukhokha ngesikhathi yabo. But uma bebuka lapha ekhadini lakho ley'mpahla ukuthi uyakhokha ubuye ungakhokhi bazothi we lo muntu osahlule ukukhokha 100 uzoyikhokha kanjani installment yemoto ka-3000. So ingakho ngithi nje mina yenza sure ukuthi ukhokha ngesikhathi imali ihlezi ikhona nge-date la ekuthatha ngayo for into lo suku uyikhokhela. Yeah guys, o-7 seater bakhona. O-7 seater baqala ku-5.5. Ngino-7 seater we-Triber, ngibe no-7 seater we-Suzuki Ertiga uqala ku-6.5. Bese ngiba no-7 seater lona uthandayo ayave niyithanda i-Toyota guys. So nginawo-ke u-7 seater we-Toyota uqala ku-7.5. Nginawo futhi uma uthi ufuna u-7 seater one-panoramic sunroof, le sunroof egcina le phezulu nje emuva le egcineni nginawo nawo.
wona ke uqala ku 7,000 Jato X7 khona excuse so abanembuzo ngicela bebuze manje uye lapha ku WhatsApp usiyosenda ama documents Nkosazana ake ngibuze mina nginayo i-payslip kodwa okay mawuthi awuna ama payslip ungasenda i6-month bank statement uyisende straight from app enye into niyenzayo guys nivele nwa print ama bank statement why guys ngicela uma usenda i-bank statement uyisende as i-PDF uyisuse straight from i-app bese ngisendela kwinamba yami lekuyibhaya ku WhatsApp ungayiprint i-ID ngisho ungayishutha ngefoni yakho ungishuthela isithombe as long as kuzovela yonke into kwi-ID yakho ne-license ngokunjalo uyayishutha nayo yangisendela lapha kwinamba yami ekuyibhaya akudingi ukuthi uzoyokuprint uyokufotocopy yabo no as long as ku-clear yeah so kwabangenawo kama payslip ucela besende i6 months bank statement ne-ID ne-license kwabanama payslip bazosenda ama payslip awu3 ka 3 months bese besenda ne 3 months bank statement ne-ID ne-license yeah into engafuni ke guys uthi niyenze ileyo ukuzakhela ama payslip ningazakhela ama payslip because kuzobonakala yawo uma wenza application yemoto une payslip ilokhuza inamba yasemsebenzini yadingakala i-landline siyafona nje siconfirm sicheck yonke into yabo kuyabonakala nje payslip yakho uma uyakhila ukuthi uzakhele ke nje lo payslip yeah so nje asikho isidingo sokuthi uzakhela i-payslip bakithi send i6 month bank statement usende ne-ID ne-license can I buy one if I don't have a license awudingi i-license uzuthenga imoto yakwazi ukunominate udrive but udrive omnominateayo kumele kube uma wakho or ubaba wakho or ingane yakho or uma ukuthi or noma uba umuntu oshade naye nje it's ile umfana mhlawumbe kuzoba unkosazi wakho ushuthi udriver umyeni wakho uyakwazi ukunominate udriver nje izibongo zeni kumele yifane yeah aninaso izizathu sokungabi nazo imoto uma uthenga imoto kimi awukhokhi deposit kunalokho mina ngize ngikuphi imali ngikuphi cashback ngithi nawu 10,000 okufaka upetrol awukhokhi imali nje usenda into zakho nje uzolanda imoto yakho kuphinde ay guys yazi nini and appreciate kodwa yazi nginikeza imoto mahala ngije ngithi aningakhokhi ngoJanuary ngizokhokha ngoFebruary ngiphinde nginikeza cashback ngaphezulu bo 10,000 hayi ngeke anzazi ngifuna nje ngiyacela ke njengamanje odinga imoto sithi number yami kuyibhayo angiWhatsApp ungabisabuza into eningi ngoba sengichazile mawukuthi uyasebenza send ama payslip akho 3 resend usend i3 months bank statement usend ne-ID yakho ne-license mawukuthi uself employed send i6 month bank statement yakho usend ne-ID ne-license bese usho nemoto oyifunayo because kunawo wonke ama brand mina mhlawumbe wena nje usunganginikeza inhlusho mhlawumbe uthi ngifuna imoto eyi-hatchback mhlawumbe imoto eyi-sedan or i-SUV or ibhakhi yabo mhlawumbe nami bese ngiyakusendela ama-option enginawo ukuthi okay mhlawumbe kuma-sedan nginala ama-brand la yabo mhlawumbe kuma-hatchback nazi imoto enginazo yabo yeah nami mhlawumbe sengizokutshela ukuthi hayi nayo imoto e-right kakhulu kuma-sedan mhlawumbe le i-light petrol yabo mhlawumbe injini yale ithukuthi yabo mhlawumbe le ayintshontsho kakhulu njenge-Honda Amaze nje yeah and usho futhi ukuthi imoto uyithengelani khona ngizokutshela mina hayi le ungayithengi yabo nje njengepolo ngeke ngi-advise ngithi uthenge ipolo ufuna ukulifaka lapha ku-Uber or Bolt azontshontsha kodwa ngoba nenkani nginikeza imoto kodwa nje uyithenga sekutshela ukuthi hayi ku-risk ukudrive ukufaka ipolo lapha ku-Uber or Bolt bayawantshontsha amapolo akekho ongakwazi lokho so uma uthenga imoto nje uyithengela ibhizinisi mhlawumbe ufuna ukuyifaka ku-right ukuthi uyithengele o-Honda Amaze yabo ya ngokusendela nje ku-WhatsApp uchaze nje ukuthi okay ngifuna imoto sisi ngifunela ukuthi khona mhlawumbe ngizoku-advise hayi uma ukuthi uyifunela ukuyifaka endaweni ethize setha le yeah mawudecline ngizokutshela ukuthi hamba olungisa lokho athi ngibona thini I want to buy one for my 16-year
ngidinga mapha ama-documents. Okay, awufuna ukuthengela ingane yakho. Okay, ama-documents ozowasenda. Understand? Ufuna ukuthenga imoto for ingane, ufuna ibe ngaphansi kwegama lakhe imoto. Okay, singakwazi ukwenzela. Kusho uzosenda ama-documents akho because kuzokhokha wena. Ngithi ingane na-16 angicabanga ukuthi ingane imali yokuyikhokha. But ungakwazi ukushintsha imoto ibe ngaphansi kwegama lengane yakho makuhamba isikhathi. Kodwa since kuzokhokha wena kwamanje, kusho uzokusenda ama-documents akho, uzosenda i-ID yakho, i-license, kuzoya ngokuthi kuyasebenza yini noma self-employed. Uma uthi uyasebenza uzosenda nama-payslip akho 3 recent, usende ne-3 months bank statement. But uma uthi self-employed, into uzosenda i 6 month bank statement, ne-ID yakho, ne-license. Yeah, uzosenda into zakho because kuzobe kukhokha wena for imoto. Then makuhamba isikhathi usungayishintsha imoto ibe ngaphansi kwegama lengane yakho. Yeah, angazi uma uyangizwa yini. Bese ngobona ngawe WhatsApp inamba yami kuyibhayo. Imoto yokugcina. Yiphi imoto yokugcina manje? Yiphi imoto yokugcina Eric? Hey, you are so beautiful. Thank you so much, Bani. Siyami ngifana neimoto engiyidayisayo bakithi ngiyabonga. Ansithi inamba yami kabe abadinga imoto bakithi be WhatsApp njengamanje. Indaba. Yeah, ngilive. Ngiyabaxoxela ukuthi abazothenga imoto. Umhlobiso. Yabo, love. Ngoba nje sabazothenga imoto kimi. Ngicela ngizothenga imoto kulosisi. Batshenisa abazoyikhokha i-deposit uma beyithenga imoto. Bazokhokha deposit, baqala ukukhokha next year. February. Ngiyezwa ukuthi angiqamba mama, ngeke ngamtshela ukuthini? Uyisho lo yena. Awuyikhokha i-deposit imoto uma uyithenga kimi. Futhi ngeke uzuyikhokhele manje ngokuthi uzuyikhokhele February. January nje uzobe ubusy Nkosi yami ukhokhela ingane school fees nakho. Futhi nami ngizoze ngisize nginikeze mhlawumbe cashback at least ka 10,000 yabo. Ngithi bona lapho uthi wenze njani mhlawumbe kuyi school fees yabo uthi ukede uncane. Yeah. Athi ngibonga ngcine. Hawe ma sabawela usabawela in. Hi. Hello Bani. Drink. Yeah, hello. Angimazi ushenga uthi kuphi. Yeah guys, hi wasekuze go 13:42. Lokho ngithe live ngiyi-enda ngo-half-past ngilibele ngixoxa. Kodwa ke guys, cela ukuthi abadinga imoto sihlangane ku WhatsApp. Abhayini sengiyayi-enda le live bengi-check. Kuyaphoqa ukuthi kufane ibongo no driver. Yes, kumele ifane ibongo zenu. But akuphoqelekile ukuthi sekuzoba umuntu wakini ngempela. Usanganominate umuntu wasemndenini wakini ke mhlambe uthi ubaba wakho as long as ibongo zenu yifana nje kwi-license. Yeah. Kahle nje kusuka ukuthi imoto izodriver uyena mayiphuma egarage since ungenayo i-license wena. Yeah. But still nje imoto izoba ngaphansi kwegama lomuntu osenda ama-documents, osenda i-ID nokunye. Wena uzoyikhokhela lo license ya ukuthi uzoyidriver nje mayiphuma egarage yabo. Ukuthi imoto iphume nje egarage. Yeah, senzwile ke guys. Akuphoqelekile ukuthi uzobe ne-license ukuze uthole imoto. Uyakwazi ukumnominate udriver. Nenze njalo ke ku WhatsApp inamba yami khona kwi-bio. Sengiyayi-enda le live. Bye bye, ngizobe ngibe live guys.